Sanibonani guys, igama uNqabeleni Basela Mazibela inimba ngomhla ka-15 May. Oh guys, uZoleka bekade ehleli-ke noQhawe khona noNceba. Kwafika umlayezo nje ophuthumayo vela efonini kaLazarus othi bonke bayadingeka esibhedlela ngoba phela usephapheme u-Azande and ufuna ukubabona. Hayi, cishe yaphuma ngomlomo inhliziyo kaZoleka benoQhawe beshawa uvalo ukuthi-ke kazi iyozala Nkomoni. Abavazi besapholisa Maseko bonke bahambile njengomndeni baqonde esibhedlela. Bathe befika nje khona bese balindele uNomfundiso efuna phela ukubaqulisa nje ngalezi zinto ezimbalwa abese eyikhulumile u-Azande. Usho kahle uNomfundiso ukuthi yazi ndiyaxakeka apha, ndididekile, ndibhidekile. Umntanami selokhu ephapheme ubiza igama likaQhawe. Ndifuna ukwazi ukuba kutheni na eloku ebize igama likaQhawe, okanye bekade khona naye uQhawe kwenzeka konke lokhu. Lokho kungitshela ukuthi kushuthi kahle kahle nawe umdibi Qhawe nobabili ninonyoko nesandla ekulimaleni kwendodana yami. Wathi uyakhuza uLazarus uthi Dapsy, wathi thula wena sigqibo ngcukana. Kutheni na uhlezi uthethelela lo mfazi wakho? Udlisiwe yini wena? Udlisiwe? Yo guys, wabona-ke u-Azande ukuthi no, amaphaphu aphezulu. Wakhuza wathi ayi mama, ayi mama, labantu ngibabize apha ukuba sithethe, hhayi ukuba sithethisane ngalolu hlobo. Zoleka waqala wacwibisa amehlo wathi, mama, uyabona uSiyolise usesenzele izinto ezininzi kulo mndeni. Akusisona isikhathi sokuthi thina sikwebhane njengamanje. Ndivukile, ndiphapheme, ndizoba right, nogqirha oshilo ukuba ndizoba right. Isikhathi sokuba sibambane njengomndeni okwangoku, and uSiyolise uyingxenye yalo mndeni. Hayi bo guys, Azande wangisurprise nami-ke edefender uZoleka wonke pho isitha sakhe esikhulu kangaka. Guys, umane wadideka-ke nonina uNomfundiso ngoba phela beyitshela ukuthi umntwana wakhe uzoqhuma njengebhomu, esho ukuthi ungiphushelani wena Siyolise, kutheni ufuna undibulala? Yabo mama, ngakuxelela ngalabantu baba yingozi. Azande akayishongo yonke leyo nto, kunalokho uthe ufuna kube ne-peace emndenini. Wathi noSiyolise uyingxenye yomndeni, so hayibo, asimane sithi bury the hatchet, let bygones be bygones. Yonke lento sithi nje water under the bridge, sidlulise. Hayibo guys. Umane nje wathi u-Azande, mama, bendicinga uba ubuyele ekhaya, phinde emumva utata uzobuya ePort Edward uzokudinga. Wathi uthi uyakhuza uNomfundiso ethi njani mntanami, usamele ululame, kumele ndikunakekele. Wathi ungakhathazeki mama, nginomndeni omkhulu kabi mina, ndizohamba ndithuthe la kade ngihlala khona, ndiyohlala noSigqibo, ndihlale noSiyolise, kukhona noQhawe. Yabo kuloya muzi ndizonethezeka, ndizophathwa kakuhle, andithi thina siyifamily. Hayi bo guys, u-Azande uvalo kuZoleka mezwa u-Azande ekhuluma kanje. Hayi, bamane bafriza bo bawu-3 because bona bayalazi iqiniso phela ukuthi kwenzekele ntoni that day. Guys, wamane wathi uNomfundiso, ayike kulungile uma uthatha kanjalo mntanami, hayi ndizothemba makoti uzoyinakekela ingane yami. Nangampela-ke guys, wadischarge u-Azande wahamba wamuva in emzini kaZoleka beno-Lazarus. Wafaka-ke ukhonkolo esandleni, wahlala kusofa. Uma wakhe wanethemba lokuthi hayi uzohlala kahle umntana wakhe laphaya. Guys, sekusuka lapho wathi bendicela uba ndithethe noSiyolise ngasese.
kusho unomfundiso. Wathi, makoti, ngicela uxolo mntanami. Ngithe ndifika apha amaphaphu bekade phezulu kakhulu. Uyazi nawe uma uwumama uva iy'ndaba ezibuhlungu kangaka uba unyukelwe ushukela. Ngiyathemba uba uya-understand-a mntanami, uyasiqonda imeko yami uyayiqonda ukuthi kutheni ndithethe ngaloluya hlobo. Wathi uZoleka, ayikho inkinga mama, ndiya-understand-a. Wathi ungakhathazeki futhi ndizomnakekela unyana wakho. Ayi, bathathana ihagi. Kwangathi nje impela hhayi umndeni usubumbene futhi kanti u-Azande uthi lala lulaza bazokwengola. Ube ukuhamba nje eflathela unina unomfundiso. Hhayi, uZoleka benosigqibo bathi ukuhlala phansi babuzana bodwa ukuthi kwenzakala intoni. Yazi andimqondi u-Azande mani. Yini le ebelokhu eyithetha, kutheni like asikhava, asiprotecta from uma wakhe. Athi uZoleka, yiwo nami andazi, sithandwa sami andazi, kodwa time will tell ukuthi kahle kahle u-Azande what is it that he want. Nangampela-ke guys, time did not waste baba. Ube ukuflathela nje usigqibo eya kwi-phone call, wabe ngena u-Azande. Wathi hawu siyolise. Wamane nje wasukuma wama ngenyawo uZoleka. Wathi yazi-ke njengoba sesisobabili manje kumele sike sithethe mina nawe. Eyi, anyusa amashiya uZoleka. Wathi ngasese kaloku kumele sikhulume sobabili sibawu-2. Hhayi, nangampela baphumela emnyango. Wathi uyazi, ndiyazi phela mina inyani ukuba akusiwena ondiphushile, ndiphushe uqhawekazi. uZoleka obviously phela-ke, she knew that u-Azande would remember everything. Wathi ya, ngenxa yalokho-ke kunezinto-ke kumele ngizithole kuwena. Yazi, it's amazing how this thing worked. Ndiwile, ndiphushiwe, ndaba nje nomrhuzukwana la ehlombe. It's not that bad. I'm still going to heal. But then, prize-ke, nami ngizoyifuna kuwena, it's not that big. Wathi, khuluma, ngilalele, kusho uZoleka. Wathi, yabona, in a few weeks time, uzohamba wena. Ube nje umuntu obhizi, ne? Uhambe nje uphesheya kwey'lwandle, yabo, wena bo-Paris, wena bo-America. Ube matasatasa nje. Ebese-ke ushiya mina njenge-interim ibamba lakho lapha eKhosela Tech, CEO, okay? Wathi akobe uyadlala, ne? Wathi hayi bo, angidlali. Okanye ufuna ngicule njengenyoni indize emafwini. Yonke into eyenzakalile. Uba uqhawe almost killed me. Yayazi ukuthi leyo, it's a very, very serious case. Attempted murder. So no, it's up to you. Uyayenza lento, uyangibeka as i-CEO, or indodakazi yakho-ke ikamva layo liyashabalala kuhle kwamazwe libona ilanga. Yo guys, Zoleka umane wadla emhlathi. Wathi okay, kusho ukuthi kahle kahle ngizohamba mina, ngihambe no-Lazarus. Wathi no, awuhambi no-Lazarus, uhamba wedwa. Yabo nje lama trip uzowathatha wedwa, Lazarus uzosala la nami. Yo guys, Zoleka umane wadunyelwa yikhanda ezwa lo mfana ekhuluma kanje. Wathi, and you will tell everybody, you will tell bonke abantu baseKhosela Tech ukuthi you trust me with the company. That's why uzongibeka njenge-interim CEO. And you will even tell the press, abaphephandaba, everybody, ukuthi nje wena, hhayi, njengoba uhamba, inkampani izoba sezandleni ezi-right ey'fudumele under me. Oh, lo mfana guys, yabo lo mfana uyamosha. Yabona ikuthatha i-idea kaqhawe, I think it was better than what he's asking for now. Yabona nje ukuwa kwaloya mfana kuleya swimming pool was a big mistake. Yazi ngisho uqhawe ukube nje umane kwamosheka le idea, it would have been better. Yazi bengafuni uqhawe amoshakalelwe, but now I think it would have been better ukuthi uqhawe nje
le idea nyana yakhe manje nje ithathwe yena Azande, bese Azande ahambe le kuBill William, ebese nje kuphele nje kanje. Ikhosela Tech iqhubeka ibe under uZoleka beno Lazarus, because now things are just gonna get worse. Lo mfana uzoyiqumba phansi yonke le nkampani. Yonke le nkampani by the time uZoleka ebuya from wherever she's going, bese kusele nje ngazi imvithi yodwa laphaya ikhosela Tech naseincukana Industries. And that's exactly what he's planning to do. Okanye uzobiza bonke labantu baphesheya abathanda kakhulu bezogcwala lapha ekhosela Tech, and everybody lo uqashiwe laphaya uzobe seyaxoshwa, bonke ongalaba bazoxoshwa, bonke ophusha bazoxoshwa, kungene labelungu bakhe abathandayo. Guys, hey, kwaze kwabheda. But anyway, sizobona khona ukuthi iyosalani komboni. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabeleni Basela Mazwibela, inimba ngomhla ka 15